ukhumbuleke namhlanje topic namhlanje ithi ungenza njani uma bengancoma umakoti wakho uhamba naye noma uyavuma yini umakoti wakho ahambe nika abantu amahug phambi kwakho khona ngizwe. That shouldn't be a problem though. Yeah, ngizwe. That shouldn't be a problem. Nokuncoma futhi it shouldn't be a problem. Uthi uyahamba lihlangana nomandla nangu umakoti wakho seninika umandla ihug phambi kwakho. Hey, cha, anginankinga. Indoda mayisazi story sayiza themba. Ngoba you cannot always uhamba uvikela umuntu uba isecurity lakhe usho ukuthi kwawena uyithemba kwawena. Kodwa ke leyo ukuthi indoda iqhamuka isithi wazi wamuhle. Uyena ufanele wazi wama kahle izinga zakhe zaba zinhle hamba nawo. Not that part. Sometimes uthola ukuthi yabona lento thi indelele emhlabeni. Indelelo uyafuna ukudelela. Yabo. Lokayinda mayini umuntu. Ngoba akekho umuntu okubukela laphansi ngoba nje oba sike ku stage nje la emhlabeni sonke we deserve a chance to be respected. Yabona. Ngeke kodwa angancoma ama features athi izinqa zakhe. Ancome kanjani? Awuncoma uza uncoma kanjani wenzani? Kwazwa muhle umakoti wakho. Kwazwa muhle umakoti. Kodwa bekuzikhaza manje kuyenze into njalo kuya ngokuthi bani oncomayo. Isikhathi esiningi abantu balwa nama threat. Ake ngithi ngizwe umuntu ebeyiphuzele. Uyiphuzele. Wayesephahluka iqiniso ahleze kubo. Yes. Uzomenza njani? Ngeke bakwethu ngeke bakwethu umuntu akashawelele phansi. Okay, engaphuzile kodwa nje uyahamba nowakwakho ethi wazwama kahle sisi. Awukha uyadelela. Ayangasho. Uyadelela. Uyamncoma nje uthi kahle. Uthandaza noma kuyiphasika yabe kuyisandla. Bomfika bakube sevuka umoya. Ake sizwa ama voice note 0659337172. Ungenza njani bhuti bencoma umuntu wakho uhamba naye noma sisi ungenza njani mabencoma umuntu wakho indoda yakho uhamba naye bethi eish cha wazwane 6 pack enhlungizwe noma wazwaba nisikora kamnandi. Hayi lengisa ngabanye mfowethu. Bona uthi umuntu ongidelela mina. Umandla wazwane 6 pack. Umandla wazwane 6 pack. Umandla ke Black Live wazwama kahle bhuti impela uthi noma usubamba icamera usushutha kanje thina sisafocus kwicamera sisifocus kuwena ngomgilisha sikhalile into kumandla sakhala ish this guy ngiyadlala ukuthi ngala abantu shelo uba aweli ngena la umandla isono awu ulungiso lo cha usuyadlala cha manje ulungiso ake sizwa abantu ukuthi bathini 0659337172 0659337172 ungenza njani ukuthi bancome yasilalelo tips uthi hey yanizwa lapho nengizwe awu bakithi a lot of buseliwe tips yaka basta buseliwe lesikhathi namhlanje uba ukisho uzokukhosha lesikhathi namhlanje lesikhathi unashaya iflumix akafuna corona phela ngizwe uTips uma wakhe umlandeli wethu omkhulu kakhulu hayi kuthiwa akayigeji show uswaba ne-radio yakhe encane engaka yakhumbula waba yazi ukuthi mina mangikhuluma naye la uma uthi hawu uzobona umkhwenyana mina ushawo uyabona uma athi mina ngathathana mina hawu uma athi mzee hafuni ngala ke udansela mahala kufanele kube direction usho ukuthi ungamthatha naye manje uthi Tips udansela mahala nje cha sengisho ukuthi abazali ba concern bakubika time frame yokudansa uthi dance up to this age yabona usewa lo bebe sothi usedansa kwamlungela 0659337172 0659337172 njengamanje sicela ucommente usho ukuthi wena ungenza njani mabencoma umuntu wakho sifuna ukuzwa ukuthi khona beyibhakela khona bathi hayi mina ngathandaza khona usadingeka umthandazo mase kunjalo angiboni ake sizwe
bathi Sabantu befundiswe ngesikhwele ukuthi how do you control that. Ngoba imizi eminingi ibhidlikile ngendaba yaleyo nto leyo. esikhwele Especially futhi abantu bafela ubala. Umuntu ahlokane nomuntu ngempela ubona bebane future naye. Kodwa isikhwele sakhe thothi impela nje hayi. abnormal. Obo nje umesick. Ngoba umuntu kuyawudinga uNkulunkulu mina ungizufesa ndawo. Uyazi uyawudinga. Isikhwele Sanibonani ekuseni bakhehlebezi novizwe Kwazi umuntu ushawa umoya umesick. butu sami mina mangabe ujwayele ukumncoma umyeni wakho angiboni kubuhlungu ukuthi kuqhaba umuntu amncoma akubuhlungu kumnandi kuyinto enhle ubonakala ukuthi nawe uyamncoma vele ngeke azasho ukuthi ngenhliziyo eshosho wena ngoba ungincoma Ashu professor ngezwe simoto wani madoda ngalwa ngibebovu ngeke to ngalwa ngibebovu badoda ngivome yebo angancoma ukuncoma ya angeke usukufimbe lokho ukuthi angancomi noma enzeni kuphela nje ngingabonga ngithi ngiyabonga kuphela ufale wazi ukuthi uyazethemba yini na ukufuna uzethembe wena uthemba umuntu wakho lo hamba naye and nawe futhi uyazethemba kuzogcina lapho nje kumncomeni kuphela angeke kwenzeke lutho zethembe nje wena umuntu uhamba nomuntu wakho onqonywayo phela ugiya kwerasta kuyangisolisa lo mama ngathi uyakhala nje ukhalela ukuthi yindaba kodwa kuthiwa indoda yami izongconywa uyamuzwa ngizwe Uyazi ukuthi enye into ufuna ucacise ukuthi ukhuluma nobani thina sidumile nje yabo ukukhuluma nabantu abanormal noma ukhuluma nathi mina ngizwe enye into ngiyayingisho ngithi mina ngoba uyabona thina kunemehluko mfethu thina nje hlala ukuthi uhamba nomuntu wakho la abantu qhamuka into bazane hug qabule jabulele as a celebrity how wamsha sis ifocus kumina yabona so manje into enjengaleyo yabona thola ukuthi semcomforta ukuthi angathuki sebejwayele yabona amnikezene kunjani asithombe amshutheke futhi so manje kubalekile kuyibalance uthi wami umbuzo ke ungavuma wena wakho umpaza afika indoda ithi ngicela ukushutha nawe sisi Tama ithumile hawu bangashutha na yimi hey usemhlabeni la relax baba Yes. yeah relax wala emhlabeni Yebo. Nice one. Yes. yabona if you know that you are doing the good job in the bedroom so you don't have a problem umenzo wakho akubiye ngithanda mayisithi zimtata angishayele njengamanje 0659337972 udokotela iphakathe estudio intambo ziphethwe yimi mawuthi selithike khona Bithi siyazi amadoda 12 o'clock sajike izinto danke bhuti sikithi ngafast lane Ngiyakuzwa ngizwa mfowethu yayithithi keyboard manje ngiyakuzwa mfowethu hey Uthini ngoba abantu ngasibaleze ingoma abasazi thina ukuthi sithandana izinto abasazi I mean idlali Bona lezabo thina siyayijabulela siyithanda Osiyami ngiko ngithi mina uMexico yodinga ukungezufesa ndawo ingonishawa umoya Certificate is decorate endlini model hayi mina ngcono ngasheshe ngabaleka engangiyisidomo ngizwe esikoleni ukufanele abadala bela
Bala mana wa uthula ubula amanzi ubula amanzi. Bayithola 100% phela. Ngistom yazi into engiyithanda kakhulu esikoleni Nawa njalo ufuna uphathela bayibona IT yakho vela lapha. Wayikhiphi yona. Ngeke uqhaphazubani. Uthi mina ngithatha iminyaka. Uthi yazi ekhaya. avele ngayibiza mina yazi ke ngizwe mina into engiyithanda esikoleni yiloko okuthiwa yi-free period. Wow, wenzilutho lapho. Phela isikhathi sami sokuhlola esikoleni mina kwakusuka abanye abantu kwamanye amaklasi beyazi Ingane zineyinkinga. othisha futhi nabo nazi iy'ngane zisuka kwamanye amaklasi bese abanye bangene nama-cellphone bafuna ngihlolela omama babo emakhaya vele isikhathi sami sokusebenza Kahle ngibona kanti into endala le. u-2 ukuhlola ngo-2 wawungithola nohlezo oluningi mangiphuma esikoleni ngilindwe abantu phandle bangithatha ngiyosebenza kwesinye isikhathi ngize ngingene nemithi la ngiphethe umoya obhaka kwakushubile mfowethu kwakushubile uNkulunkulu ekhuluma isikhathi esiningi sasingakawusebenzisa umuthi sasathandaza nje into siyenza ngamanzi uthola kunezigubhu eziningi uthisha uyamangala eklasini lamdlala nezigubhu eziningi ezamanye amaklasi babeke la ngicela ngiyathandazeka. especially mase kuzobhala ama exams mina ngibusy Apasa ama client afethu. maybe one day we need to get sinika umuntu interview oyifunda nami uzokutshela esikoleni ngakenzani maybe we need to get one of those people on Tuesday. On Tuesday we'll get someone engangifunda naye uzokuchazela nge-lifestyle yami esikoleni ukuthi ngange kanjani uzoyithatha ichaza yabona mabengibona manje baye basho athi hayi kodwa sayibona lento from esikoleni nje angithi Iqiniso yazi nje ngisho ingane ekhaya iyahluka nje kwezinye ungani usikhotheni uyazalwa hayi uthi ujika endleleni uyibona lapha akho thola khona usikhotheni bokuzalwa khona usikhotheni be-environment khona usikhotheni be-behavior khona usikhotheni be-attitude. okay sekushona futhi lokuthi ama-chemist kakhethelezi from namhlanje avaliwe kusasa kuvaliwe Sunday kuvaliwe Monday kuvaliwe kuyoze kuvule Tuesday phela sikhumbule ukuthi bonke abantu abasebenza lapha babasebenzi nabo and bayingane zabantu nabo baye emakhaya bafuna ukuya emakhaya so yile nto kuphele ngavala Alright 08610300 08610300 ngolwesibili sizobe sinaye umuntu esizominterview awayifunda naye ukhethelezi. Alright ake siboneni lapha ukuthi sithola bani ocingweni vuma sawubona. Alright siyadlula lapha 08610300 khuluma nami ungavuma yini bamncome umuntu wakho uhamba naye noma ungavuma umuntu wakho bamncome kuma social media baze bampost enye indoda izimpost impela ungakuvuma yini wena lokho vuma sawubona vuma sawubona vuma sawubona vuma sawubona Vuma sawubona Ngom Othi ngibona uthi ngithola bani 086 086 1010 300 086 1010 300 ake ngibona uthi ngithola bani Galwa ngibebomvu ngomuntu wami Galwa ngibebomvu yami yazi ngom Awuyazi Galwa ngibebomvu Ngomuntu wami Galwa ngibebomvu
ngeyami oh batha komntu wami apha Vuma sabon. Alright, we've got a problem lapana. 086 10 300 086 10 300 I guess born to one isimtholayo. Umuntu wami. Vuma sabon. Yeah, sisingalwa ngibebomvu. Mkhaya wami njani? Kuhle mkhaya, nansi ingoma ethi ndigalwa ndibebomvu. Hayi, ndingalwa ndibebomvu. Phofu yazi mkhaya nawu lapha endleleni ndingenza ngathi andiboni. Nawu ungalwa ubebomvu mkhaya. Ndingalwa ndibebomvu mina. Ngiyazile lento. Akumina ngedwa nami ndingalwa ndibebomvu. Isona ke sikhweleke lesinto. Hey, yazi nawe nithetha ndokufana sengivela ndakumixta. Ndakumisa lo muntu lapha. Ngiyaxolisa ungalo ubebomvu. Sizayibamba mkhaya ingxaki ziningi. Hayi siyabonga, hayi siyabonga umuntu wami. Unganconya ke ngithi noma sengihamba nawe nje unganconya. Khuleka. House butubu banga Carlos butubu. Khuleka kodwa mina nje yabona yazi le multiples. Nije? Multiple. Yeah. Vile mkhaya papa mkhaya 086 10 300 Andile amandla amoya ingcwele 086 10 300 086 10 300 ngishayele njengamanje Vuma sawubona Mkhulu sawubona ngikhoze ke. Yes tata mkuhle Abala tu. Ngiyaphila kakhulu njani lapho. Yes yaphila. Sabona. Hello, mkhulu mina ngithi mina kudependa ukuthi umuntu ukhulume kanjani. Mara majority abantu impanga bayidinga. Sipama bayi Vele. Ngiyahamba nesipele mkhulu. Abantu bayidinga uyikhuluma lapho iphelele khona lapho. ihamba nani impama Nesikhwini. Okay siyabonga bhuti wami Awuqinisile. Abantu bayadelela ba undermine. Futhi kakhulukazi yabona lethina nje singamabhinqana athi sinemondo othe qhwi. Manje bahlala bethi izinto zisifanele ifanele bona. Lokho ngosikotha nyenyanyana lokho kusonga kakhulu ngamafake. Izinto ifanele khona. Vuma sabona You are too simple for the Vuma sabona Kuhle tatami kunjani Ngiyaphila mkhulu. Sikhuluma nawe kuphi bapha basempumalanga Hayi ngibekho mkhulu. Danke bhuti yes uthini kuthi kithi Cha mkhulu ngiyandikela nongizwe nokufuthi lapha. Sabona. Cha mkhulu ngithi mina ngeke ngivume benoma umngami ngihamba naye emona. indaba Mkhulu. na ungabe ubebo Hayi phela Doktor amaphepha mkhulu bendodola lidole phezulu nitshela lidole phezulu. wathi fukulala wena uthola ukuthi inconywa isikora wena usona isikora Hayi ngeke mkhulu. Phela kulo ibhodi kulo ashishuthi. Uzavuma phansi isikole khona. angeke uyaxolisa ukuthi bhuti ngicela Yona uzo njengoThayi phela ngeke we. bhuti ngicela ungamncomi bandla Ngiyabonga mkhulu. danke bhuti ngicela ungamncomi umuntu wami ngiyacela Yini bese ukuthi uzohamba yini uzothathwa. Sabuthi uzothathwa. Right ake siyibeke lento nathi ukuthi kahle ngizwe sikhuluma iqiniso ngokwesizulu. Akuvumeleki lokho.
ukuthi uncome umuntu ngoba usuke ukhombisa ukwedelela nanokuthi usuke umeya lo omunye osuke ehamba naye awumboni umbona nanokuthi ake sibuyeleni kulento yamahag asilikhulumeni iqiniso kuyisimanje manje ukuthi uhamba nomuntu wakho uvela usibutu agaqa umuntu ngehagi akakuboni kahle eside futhi isikhathi lesi ubona nje washilana litsheka bebambene hayi kwayona nje into ehagi mina ngiyiphasisi cha ngempela cha uhamba la akubukeke kukahle kwayikhona nje umakoti wakho uthethi ehambe efike ema meetingini ncinge hagi maphela lezi zinto sezawudla umuthi kakhulu zifike ithatha imithi kithi lapha zifake exactly mayike wathi nci uhambile so nje ihaga ngiyiphasisi mina lafiswe maphela mahali manje hayi mina kokona manje akafani mawuhlangana nesihlobo sakho mfowethu vele ihagi nje angiyiphasisi mina hayi ihagi nje abeyiyeke ayigcine ukuyinika indiya makuyindiya gcinani emandiyeni thina sabantu bomnyama baba oyazi mina yazifaka yazikhipha benzima uma sabona Mkhulu manje ngamancwele yebo ungalube bomvu nawo dum ulwelani uyazi la ha le ndoda amashaya I love What is that? Never saw a communist. Eh? How shall you never go? Shall you never saw a communist? Also, this of tea lava, eh? You want him pain. Oh, for market. Eh, manami. Eh? Oh, you go back. Who showed you as this battle now? Away, ma. Oh. Yes. Away. Oh. Then the debate. Call it a comment. It's a bit. Wait, man, one thing I'm Sam, and I'm still pretty coy. Thank you. Hello mama adlali lo yashesha ukusukuma lithi iBhayibheli wesifazana ohlakaniphile yakho umuzi wakhe ngiyabonga mama ngoba ngiyabona impela lendliso lelo baba selamshala mqeda lo uswile hey uthiwa ikhona ilele kubuza insizwa ekhipha umkayo besuka la bethi be Cape Town impela imisebenzi le strong wafika lapha yonke ihlobo sofish zikhona lapho khona hot wathi wathi umnandi lokho sesebeqedile wathi hayi yeah how was it? It's nice. Yeah, that was a crocodile stew. Crocodile's very nice. Oh, keep it hey uthi ngubala manje lapha yabuta umatha nomnumzana kumsebenza namhlanje khawuletho namhlanje sozodla inyama. Alright bafowethu asihlanganeni laphana emahlabathini maku ukuthi uzokwazi ukuphumelela kuphasika sasa siyobe sithi sigeze inyawo impela iyolala ibonene sasa namhlanje phela sekuyini phasika namhlanje amazwi ayisikhombisa yeah siyahlaba thina inkomo nje ziyawo impela ezimbili siyodibana Monday bafowethu as from next week sobe sesiqala ukusakaza Monday asidibane Monday ngo Tuesday business inkomo this day is high kodwa kusuka lapho ngizwe kuthiwa ngithwele hayi isishebo exactly lo thanga sahlaba sathi isishebo mfowethu kuyobe kugcwele kakhulu usehlaba uJesu manje umsebenzi kaJesu ukhona uJesu waseshowe yamazi uJesu waseshowe waphele lapha nomuntu wasifane bala imoto angazi kodwa impela khona hayi